Ngakho-ke kuyini i-ultrasound ye-transvaginal? I-ultrasound ye-transvaginal iyindlela yokuthwebula izithombe ukuze ubone izitho zesisu. Ngakho-ke i-transvaginal ultrasound isinika ulwazi oluningiliziwe mayelana nezitho ze-pelvic uma iqhathaniswa ne-ultrasound yendabuko ye-transabdominal. Ku-ultrasound ye-transvaginal, ngokuvamile i-transducer ifakwa esithweni sangasese. Ngakho-ke senza nini i-ultrasound ye-transvaginal? Ngakho-ke uma owesifazane eza nezikhalazo zokopha okungajwayelekile esibelethweni, noma ubuhlungu obungajwayelekile esiswini, noma i-dysmenorrhea ebuhlungu, sivamise ukuncoma i-ultrasound ye-transvaginal ukuze sikwazi ukuthola ukuthi yisiphi isimo esiholela kulezi zinkinga, njengokuthi isibeletho esine-fibroid, noma i-endometrial polyp, noma ama-ovarian cysts. Futhi i-transvaginal ultrasound ingasinika mayelana ulwazi mayelana nobukhulu be-endometrial nanoma yisiphi isimo sokopha kwangemva kokuya esikhathini. Ngakho-ke lokhu akuvamile ukuba buhlungu. Ngakho-ke singathola owesifazane angaphumula futhi athole i-ultrasound ye-transvaginal ngokuphepha.